Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Simbonga kakhulu kuNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele. Akekho njengaye, akekho ufana naye. Udumo lonke lumfanele isikhathi singakabikho namanje kuze kube phakade. Usuku ke impela sonto, usuku lwangomgqibelo. Usuku lubhizi kakhulu entabeni namhlanje. Nokho-ke akusho lutho-ke lokho. Isikhashanyana esincane esisitholayo siyakwazi ukuthi sinenzele inkonzo, sithole ukudla, isidlo sikamoya sosuku. Siphezu kwendaba-ke isimangaliso eyenza ukuthi uma uyilalelisisa ukwenza okushoyo, ngeke uphinde umcele omunye umuntu akukhulekise. Ngeke uphinde umcele omunye umuntu akukhulekele. Ngoba wena uyakwazi ukuyiyela kuNkulunkulu. Kuphela nje mawudiliza udonga. Kuphela nje mawuvuma izono zakho. Kuphela mawubhukhile wazibhala ngoba zithethelelwa uzibhala. Sesizwile kaningi lobo bufakazi. Umuntu ongezwa nonga-understand ngeke ngazi ukuthi ngizomthini. Abantu sebebonile bafakazelwa abanye, uNkulunkulu afakazisa kubo ukuthi lokhu engikukhulumayo kukhulunywa yimina, kukhulunywa inkosi uJesu uqobo lwayo. Lo indlela neqiniso zokufaka ezulwini. Bhukha wena, qala ngokubhukha. Musuqala ubhala izona unganayo idate. Ngoba ngesikhathi uqala ubhala izona idate ungenayo bayaku-overtake. Kanti uma uqala namhlanje ubhukha bese uyothenga ibhuku lakho. Ebhukwini lakho ubhala-ke ubhala izona. Mawusu ulithengile ibhuku, ngithe uqala ngokubhukha. Hamba uthenga ibhuku. Into yokuqala oyibhala ebhukwini usuku olunikeziwe lokuvuma izono. Ubhala usuku nenyanga nonyaka, ubhala isikhathi ozofona ngaso, ubhale nenamba oyoyifonela. Khona izothi uma ifreeze ifoni noma igcwala noma kuthiwa WhatsApp expire uqala phansi, udate yakho wayibhala ebhukwini lezono. Bhala-ke idate yakho mntaka baba. Uma ungakayibhali, ibhale ngoba izonyamalala efonini yakho. Mina ngikwazi ukukubhekela usuku. Nginama-diaries angaphezu ka-15 la, kahle kahle ama-journal not diaries, ngoba ama-diaries ngonyaka olandelayo kuphela. Njengamanje nje awakabikho ama-diary ka-2027. Azoqala ukutholakala ngabo mhlambe August, September siyaqala ukutholakala-ke. So-ke njengamanje siku-2031 ngama-bookings ngisebenzisa ama-journal. So-ke into esemqoka ezokusiza, qala ngokubhukha, thola usuku. Wazi ukuthi lolu suku lungawe nenkosi uJesu, hayi nobaba uNzibande. Lolu suku lungawe nenkosi uJesu. Ngoba iyona indlela neqiniso nokuphila. Iyona enezulu ezokufaka ezulwini. Iphethe nezihluthelelo ze-Hydays esihogweni. Uyena futhi ozokufaka esihogweni. So-ke ngeke ukusizeke ukuthi wena mawusuvuma izono ucabanga ukukhuluma nobaba uNzibande. Yingakho abantu bekhululeka bezibhala engazi nakwazi ubaba uNzibande wenzeni, ngoba ukhululwa yimina. Ushilo uJesu kuJohn 8 wathi uma indodana yomuntu inikhulula niyokuba ngabakhululekile impela. Wathi niyakulaza iqiniso neqiniso liyakunikhulula. Yiyo le ndaba abantu bekhululeka bebhala ngoba batshelwe iqiniso. Iqiniso liyokukhulula. Hayi bekuyisibingelelo leso, saze sasidebo. Kodwa kuMoya oNgcwele mangiholela kuso, let it be. Asiguqe sikhuleke singone enkonzweni yethu yosuku lwanamhlanje. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho. Asinayo omunye uNkulunkulu omuhle ngalendlela, osondlayo ngezwi, asondle nangokonyama, asondle, asilonda, asiphilise, elindeleke nokho ukuthi senze intando yakhe. Maye kuloyo ongayenzi intando yakhe, kodwa ebenjoya ama-rights okuphila, kodwa engaphileli owafela bonke. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa. uNkulunkulu wethu, yiba nathi ngomoya wakho oyingcwele ukhulume. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.
Ayike sesithandazile bafowethu, ngiyacela ke siye ezwini la namhlanje Marko chapter 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenikucelayo, kholwana ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Konke nikukhulekelayo nenikucelayo, kholwana ukuthi nikwamukele nizoba nakho. Ayike siyaqhubeka ke nezwi sidine kulona izolo. Sidine silapha yamaHubo 145. Ngizophinde ngifunde uverse 17 ku2 verse 21 ke namhlanje. Uverse 17, uJehova ulungile ezindleleni zakhe zonke. What a righteous God. Ulungile. Unomusa emsebenzini yakhe yonke. Konke akwenzayo unomusa kukho. Unomusa emsebenzini yakhe yonke. Verse 18, uJehova useduze nabo bonke abambezayo. Bonke abambezayo ngeqiniso. Verse 19, uyasuthisa ukufisa kwabamesabayo. Uyezwa ukukhala kwabo abasindise. uJehova uyalondoloza bonke abamthandayo, kepha ababi bonke uyakubabhubhisa. Verse 21, umlomo wami uyakhuluma udumo likaJehova. Inyama yonke ibonga igama lakhe elingcwele kuze kube phakade. Sikhuluma ke ngokukhuleka nokukholo. Ingakho ke sisazobukisisa sidlule nje kuverse 18. uJehova useduze nabo bonke abambizayo. Asinayo enye indlela yokumbiza umkhuleko. Simbize emkhulekweni. Simbize ke umkhuleko, ukhuleka uhamba, ukhuleka uhlezi, ukhuleka noma wenzani. But simbize emkhulekweni. Bese ke ulokhu libiza nje leli gama umnika udumo. Uthini uverse 21? Umlomo wami uyakhuluma udumo lukaJehova. Ngesikhathi uthi uJesu Kristu inkosi, ukhuluma udumo lukaJehova. Yalibona leli gama uJesu Kristu inkosi liyikho konke okusho yizwi. uNkulunkulu usambulele ingadlangadla yegama. Alikho elinye elinikezwe ebantwini. Akekho futhi omunye esindiswa ngaye phansi kwezulu. uJesu Kristu inkosi. Ngesikhathi umvuma uthi uyinkosi uyasindiswa. Ngoba samvuma neselelesi sathi uyinkosi, sangena eparadise same day, same night. So ke umlomo wakho awukhuluma udumo likaJehova. Umlomo wakho mawumtuse khona ezokusuthisa, ngoba ngeke umtuse ungamesabi. Sikuthintile izolo, uyasuthisa ukufisa kwabamesabayo. So izinto ozifisayo ngoba uyamesaba uzokusuthisa. Yini oyifisayo? Yini oyifisayo? Angisho ukuthi ngitshele, kodwa ngiyakubuza ukuthi yini oyifisayo. Yini pho engakusuthisi ngoba umesabi? Uzokusuthisa uma umesaba. Ufuna umshado? Mesabe. Ufuna imoto? Mesabe. Ufuna indlu? Mesabe. Uhlezi endlini enjani? Imali nezulu mhlawumbe uyanetha, nima ngenyawo ekhaya. Kwenzeka kanjani? Kwenzeka kanjani umthanda uJehova? Ngoba uma umthanda uyamesaba. Uma umesaba uyakusuthisa ngokufisa kwakho. Izinto ozifisayo uyakusuthisa ngazo. Akulondoloze ngoba uyamthanda. Athi uHubo 91 uthumela ingelosi zakhe zikuthwala ungaqhuzuki etsheni. Zisithwale ingelosi ngoba siyamsaba. Zisithwale ingelosi ngoba sigcina izwi lakhe. Uthi ke kuverse 19, uyasuthisa ukufisa kwabamesabayo. Uyezwa ukukhala kwabo abasindisi. Akezwa nje kuphela ukukhala kwabo, kodwa uya-acta uze ukukhala kwabo abese yabasindisa. Wagcina nini ukukhala? Mhlawumbe ukhali. Yikho engakuzwa nje. Khala kuNkulunkulu.
uzokusindisa. Khala kuJehova Sebawothi. Khala ku-Alpha no-Omega, isiqalo nesiphetho. Owayefile uthi useyaphila manje. Hlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu Baba. Khala khona uzosuthiswa. Khumbula isiZulu sithini? Sithi umntwana ongakhala ufele embelekweni. Khala, musuthula. Iy'celo zenu zonke mazaziwe uNkulunkulu. Musukhala endaweni e-wrong. Musukhala kumfundisi. Musukhala kumuntu. Khala kuyena uqobo lwakhe. Ngoba ilokho akufunayo ukuthi sikhale kuyena. Masikhala kuzo sisuthise. Ukhala endaweni e-wrong mntakababa, ngiyakutshela. Khala endodaneni yakho uthi ulambile. Khala endodakazini yakho ngoba isebenza kahle uthi ulambile. Khala endaweni e-wrong. Khala kuye. Uthi kuMathewu 6:33, funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, konke okunye kuzonezelwa kithi. Uthengana abezizwe bayakufuna lokho. Nathi sekufanele sifune silingise bona. Inganeni uyakwazi sikudingayo. Wena hlanza impilo yakho. Zingcwelise. Susa isono. Ungabisaphindela kusona. Ngoba kusiza ukuthi uzivume ubuyele kusona. Never go back to the same sin. Ngoba owonesazi awusekho umnikelo ngesono. Njalo amaHebheru 10:26 and 27. Owonesazi awusekho umnikelo ngesono. Phela ukulindela ulaka likaNkulunkulu oluvuthayo luzoshisa amaphika enkani. Yekanike ukuphika inkani. Asiyekeni bafowethu, ake senzeni izwe. Ubone ukuthi kuzoba njani mawenza izwe. Kumnandi ukwenza izwe. Mina-ke ngiyakwazi, ngiyakutshela. Zwana ngami ngikuhlebele. Kumnandi ukwenza izwe. Ngesinye isikhathi kunzima ukulenza, but ubumnandi obuzwayo mosulenzile. Ukuthula okuzwe enhlizweni, ukuphola okuzwe enhlizweni, ngoba usulenzile izwi lakhe. Hayi bafowethu, ake senzeni izwi. Bafowethu asenzeni izwi. Ngizosho kwesithathu. Bafowethu asenzeni izwi. Mkhulu umvuzo ezulwini. Bamba ukusho kwakhe ukuthi utheni. Ngeke asilahle. Ngeke asidikile. Yebo simonile. Uxolo namanje sisamona. Kodwa ngeke asilahle. Ngeke asidikile. Sondele enkosini uJesu. Ithande ngenhliziyo yakho yonke. Ngoba yona yakuthanda kuqala yakufela esiphambanweni. Uthi wasibeka ukuba sithele izithelo, nezithelo zethu zihlale. Problem yethu siyathela ithela zihlale. Thela isithelo ekseni asisekhe mina. Phinde usithele ntambama asisekhe ebusuku. Ebusuku usulala namadimoni. Ebusuku sekunezinto ozenzayo ngemino yakho ezikungcolisa umzimba. Ebusuku usubulala izingane. Uzongena kanjani ezulwini ngalezi ngane oyibulalayo? Ngalezi ngane oyichithayo? Yekani ukuchitha ingane. Yekani ukuba amathuna niphila. Nilizwilizwe ngiyanifayela lona kuJeremiya kulezi insuku. Uyabonga uthi angibanga yithuna esiswini sikamama. Isisu sikamama sibanga yithuna kimi. Zingaki izingane eseyifela esiswini sakho, esibelethweni sakho. Zingaki izingane zakho esezifela esibelethweni samantombazana ohamba ulala nawo. Ehamba nje uyalala namantombazana. Wese udlala ngezingane zabantu. Ufuna lezi ezingama-virgin ezingayazi indoda. Ngoba inyanga yakho yathi ukuze ingapheli lento yakho thola ama-virgin. Yikho bedlungula nabefundisi bathwele ngezingane zabantu. Qaphela mzalwane ingane yakho ebandleni. Uyinake uyibhekisise ukuthi akukho nokujwayelana okungasathokozisi nomfundisi. Ingane innocent ayazi. Ibona umfundisi eyinaka, umfundisi ephathela usweet, umfundisi ephathela uchocolate. Kanti hayi buya eyisoftnish ufuna ithambe ukuze imethembe. Athi mayiseyibizele endaweni esesithe eseyisabisa ngesibhamu.
ayitshenta ingatsheli umuntu. Nayibona I cannot betray my friend. This is my friend. Hlale ngiphathele usweet nochocolate. Qaphelani bazali. Ibandla okulona uliqaphele. Bathwela befundise ngengane zethu ezincane. Ngoba uma engasayithola ingane encane, ibandla lisezogcwala. So qaphelani ingane zenu. Umhlaba mubi. Qaphela abantu abakhulekela abantu. Ngiyambonga mina uNkulunkulu angiphe ivangeli eliphilayo. Umuntu wesifazana ngimthinta ezansi kwamahlombe. Angehleli nje emabeleni. Ngigcina phezulu ekhanda, ngehlele emahlombe nasentanyeni. Okudlula lapho ufuna ngibize inkosikazi yami. Izomthinta. Mina bese ngibeka isandla kuye nasenkosikazini yami ngufaka umlilo ndawo zonke ungene ndawo zonke kuyena. Ayofakwe mina umlomo. Bangakanani sebahlangana nezinyanga. Ithi inyanga umuthi wentando ngizofaka mina ngokuthi ngilale nawe. Kanti iyakuxhaphaza nje. Ithi hayi lo muthi lo ufuna ukuthi ngilale nawe ngophushe ngobuntu bami. Uvume nawe ngoba ufrustrated. Ubona indoda iphunyuka. Unelokwenza lokho kube ngathi kuzwile unuka ngunukisa kweqaqa. Ingakufuna la uhambe khona vele hambe uyogibhida. Nanakho umuntu ufake ubufeba nje wena. Vuma lezo zona. Yekani ukuhamba inyanga ekhona uJesu. Jesu uzokufakela intando kulomuntu ongasazethembi wena kuye. Tshela uJesu umdali wakhe. Yebo yikho ungakwazi ukumtshela ngoba vele naye lo awumkhonjiswanga uJesu wazibonela wena ngokwenyama. Mbizeni senokuthola nembize seseduze omubi ayishiya indlela yakhe embi. Verse 19 uJehova uyalondoloza bonke abamthandayo. Kepha ababi bonke uyakubabhubhisa. Verse 19 uyasuthisa ukufisa kwabamesabayo. Uyeza ukukhala kwabo abasindise. Hey uyalalela lo muntu. Uyezwa. Athi 21 umlomo wami uyakhuluma udumo likaJehova. Umlomo wakho ukhulumani wena? Awukonisi nje. Uthi uMshumayeli 5 qaphela umlomo wakho ungakonisi. Ngasho phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu ukuthi kuyiphula. Yini uJehova athi ukuthelele amazwi omlomo wakho. So ke wena umlomo wakho mawukhulume udumo likaJehova. Uma uthi uJesu Kristu inkosi, ukhuluma udumo likaJehova. Inyama yonke ibonge igama lakhe. Ingenzi imisebenzi yenyama. Inyama yakho mayituse igama lakhe. Inyama yakho mayimbone uNkulunkulu kuyona. Ngoba igama lakhe lingcwele kuze kube phakade. He is so holy that even his name is holy. Asibe ngcwele bafowethu phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyakuthanda. Hey, uyazi ukuthi uNkulunkulu ukuthanda kanjani. Ngiyafisa nje ake nivulele nonke one by one. Ukubona uthandwa kanjani ezulwini. Mhlawumbe uzoyiyeka nalendlela yakho embi. Ngoba uyathanda la uthandwa khona. Ayikho into ebuhlungu njengokuthanda la ungafuni khona. Akakufuni umamezana. Akakufuni amantombazana la ekhaya. Wena uyabathanda. Nendodana yabo uyayithanda, ubhuti wabo uyamthanda, kodwa bona bakufuni. Why? Sembhuti wabo wabakhombisa enye intombi bayithanda. Mhlambe yaba nemali ebaphathele bonke u100 yabapha nje ithi iphosqueeze iphosisi. Wena unamali futhi uthando ngeke ulithenge. Usiyakhokha ukhokhela lokho ukuthi wena uthanda ulithenga ukhona abalithengayo. Ake simfuneni uJehova senokuthola. Simbize seseduze. Ishiya indlela yakhe embi. uJehova uyasithanda ngendlela emangalisayo. Wayengeke ayidele indodana yakho ukuphela kwayo. Ayidele ngenxa yakho nangenxa yami. uJehova uyasithanda. Masimthandenike, masinamathele kuye. Ngoba unguJehova Sebawothi, igama lakhe lelo. UnguJehova wamabandla. UnguNkulunkulu ongunaphakade, ungumluleki omangalisayo. Uyinkosi yokuthula. Ungubaba ongunaphakade. Angithi amagama enkosi uJesu lawe ngwabala eswathola Isaiah chapter 9
verse 6 and 7 sichazile sathi bangumuntu oyedwa. They are just one. So ke okwethu ukubanika uthando ngoba sithande kuqala. And uma umthanda uzokulondoloza. Uyabalondoloza bonke abamthandayo. Kepha ababi bonke akusalali noyedwa uyababhubhisa. Akusilali ngisho yedwa uyababhubhisa. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu abe nawe. uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu akubiyele. Ngithe iSaturday ebusy ke le. Nokho ke sisaqhubeka nomsebenzi. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe akugcine. Uxolo. uJesu Kristu inkosi. Masikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, siyakubonga Nkosi ngalenkonzo, siyakubonga uNkulunkulu wethu. Akekho esingambonga nesingamguqela. Siwumsebenzi wezandla zakho. Siyizimvu zedlelo lakho. Busisa ke kube ilona loyo lalele. Usize abagulayo Nkosi ubaphilise. Ngithi ngegama lenkosi ethu uJesu Kristu ophilayo. Wonke olalele lenkonzo manje gula makaphiliswe noma ngabe sifosini. Uyaphiliswa ngegama lenkosi ethu uJesu Kristu. Phezu kwalomzimba ngithi uJesu Kristu inkosi. Phezu kwalomzimba uJesu Kristu inkosi. Phezu kwalomzimba uJesu Kristu inkosi. Noma ngabe sifosini, ingculazi, iHIV, icancer, isifo sokuwa, ubumpumputhe ukungaboni, noma ukungezwa ezindlebeni, noma ungakwazi ukukhuluma. Ngegunye ngelinikeziwe uthethelele izono zakho manje. Sukuma uthabathe uhlaka lwakho uhambe usuphilile. Kholwa ukukhuleka nokukholwa. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ukuthi usubaphilisile. Laba abakholiwe egameni lakho siyabonga kakhulu, udumo luza kuwe ngoba wena ophilisayo. Ungukuphila kwethu, ukuvuka nokuphila. Ukholwa uwe noma efu uyophila. Siyabonga sebephilile. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Lethana ubufakazi. Ngiyazi mina ukuthi uphilile. Bonke abazazi ukuthi baphilile namhlanje bekhulekelwa. Lethana ubufakazi ucacise ukuthi bekhulekwe enkonzweni. YangoLesihlanu ngiguqile, ngiphilisiwe. Benginesifo esiwukuthi inkosi uJesu yangiphilisa. Abantu bazi bakholwe ukuthi akudingeki sibeke izandla nikude kakhulu sithumizwe likaNkulunkulu. Matthew 19 verse 26 okungenzeki kubantu kuyena kuyenzeka. Luka 1 verse 37 akukho okungenzeke kuNkulunkulu. Jeremiah 32 verse 17 and 27 udalile izulu nomhlaba, kukhona nokumehlulayo. uNkulunkulu wenyama yonke akukho okumehlulayo. Uthe ku-Isaiah 46 verse 4 and 5 nozeniguge nginithwele nginentshethe. Hawu siyabonga, sibonga uNkulunkulu ositshethe, uNkulunkulu osithwele. Busiseka lapho ukhona udla isidlo sakho sosuku. uJesu Kristu inkosi. Kwalana phinda uyilalele lenkonzo ubusiseke. Nami ngiyabusiseka. Sengilokhu ngiguqile, angisasukumile. Sengikhunjuzwa ukuzibona ngemfushane lapha esithombeni sika YouTube. Hayike bafowethu, sengihlezi-ke manje. Siyambonga uNkulunkulu lapho la ukhona. Kholwa. Phinda ulalele lo mkhuleko usukholwa uzosinda. Zwana mina ngikutshela. Thabatha uhlaka lwakho uhambe usuthethelela izono zakho. uJesu Kristu inkosi. Babunze bande ovalelisayo. Nonke emakhaya ngiyanithanda.